Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeke. Sanibonani balandele emakhaya, uMakhosi Mdlalose lenikhuluma naye. Bakithi-ke ngokusebenza-ke ngilaphaya Pietermaritzburg eMaqonqo. Okay. Namhlanje ngizokhuluma ngamaphupho amabili nje kuphela, ayamaningi kodwa enginethemba lokuthi ngizothi ukuthi mangithi ngiwachaza baningi abazothola izixazululo noma abazokwazi ukuthi elene angabe achaza ukuthini, abasuke bengawaqondisisi ukuthi achaza ukuthini kodwa elokhu ebuye njalo, ngoba ngeke ngithi mina mhlambe iphupho nephupho noma isibonakaliso nesibonakaliso uma ngabe uvezelwe sona kusuke kunesizathu. So asikho isibonakaliso ekumele ukuthi mangabe wena uvezelwe sona bese usithatha kancane, ngoba abantu abakwembethe noma izithunywa zisuke zikwembethe ngaleso sikhathi ziyazi ukuthi enene zisuke zikuvezeleleni lelo phupho noma leso sibonakaliso, angithi uyabona. Okay. Namhlanje ke iphupho lokuqala engicela ukuthi ke bese sikhuluma ngalo ukulokuphupha ulahleka. Ngibona ukuthi baningi abantu abavezayo ukuthi umuntu uphupha elahleka, akukuhle bakithi. Yabona ukuphupha ulahleka akukuhle, kodwa ngike ngithi ke kube ngconywana uma ngabe uzithola ukuthi uzophupha ulahleka. Ekulahlekeni kwakho uphinde uyithole indlela khona lapha esibonakalisweni yokuthi enene ukwazi ukuhamba ngendlela athi noma ugcina ufikile la ekhona la uyakhona, kodwa ekulahlekeni kwakho kunokuthi mhlambe uzogcina nje udwanguza esibonakalisweni ulahlekile uzophaphame. Ngeke ngithi-ke akukuhle lokho, kodwa engingakusho ukuthi enene uma ngabe uthola ukuthi uphuphe ulahleka, lokho kukhomba ukuthi khona okusuke kungahambi kahle kuwena. Isikhathi esiningi abantu abadala basuke bezama ukutshengisa ngalokuthi cha, okungenzeka onyaweni lakho kunezinto wena osuke ungazenzi kahle ngendlela, noma usuke ungenzi ngale ndlela abantu abadala asuke befisa ngayo. Ingakho sebekuvezela njenganomuntu ukuthi cha, wena manje ngathi usuyaduka njengamanje ulahlekile ngoba awenzi ngale ndlela thina esilindele ngayo, noma awenzi ngale ndlela thina esifisa ngayo. Ngoba ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi abantu abadala noma izithunywe ezisembethe basitshengisa indlela, kodwa kusitshengiseni kwabo indlela kwesinye isikhathi bese sifuna uvo kwabanye abantu ukuthi enene mhlambe mina esibonakalisweni sami mhlambe khona into ekanje kwesinye isikhathi engiyibonile. Uyabona umuntu mengabe kwesinye isikhathi umtshela isibonakaliso sakho bese elichaza kwesinye isikhathi ngendlela errong, wena ugcina usuwenza izinto ngendlela errong, angithi yabona. Kwesinye isikhathi omunye izibonile lokhuzana abantu abadala noma izithunywa zakho bakutshele ngephupho noma bafika esibonakalisweni ebese kuba khona izinto abakutshengisa zona, uthole ukuthi into abakutshengise yona iqondile kodwa wena bese ngaleyo ndlela ugcine usuwenza izinto ngendlela otshelwa ngayo abanye abantu, kanti ngaleyo ndlela leyo wena osuke uyitshelwa abanye abantu usuyalahleka endleleni, angithi yabona. Akuseyona le abantu abadala bebezama ukutshengisa yona, noma wazi ukuthi mina ngitshengisa ukuthi uthole ukuthi ugcina wena usenzi lezi zinto lezi asuke bebekubonise zona. Ingakho kwesinye isikhathi ugcina usuzithola ukuthi lamaphupho okulahleka asebuya njalo, lamaphupho okuduka kwakho asebuya njalo, angithi yabona. Abantu abadala basuke bebezama ukutshengisa lapho ukuthi khona la ungasenzi kahle khona uyalahleka manje uyaduka, angithi yabona. Into ngike ngasho ngathi ungcono oduka kodwa agcina indlela ayithola ukukhomba ukuthi noma elahleka kodwa uzogcina ephumelile endleleni noma engenile endleleni okuyiyona yona abantu abadala basuke beyifuna. So nje ngingathanda ukuthi umuntu mephupha iphupho njenganalelo lokuphupha ulahleka ungahlaleli phansi engathi ungalisukumela uzinuka amakhwapha nawe uzibheke ukuthi ingabe kuphi la ngingenzi kahle khona noma ukuphi la nginyathele khona endaweni errong, indaba abantu abangembese bese bengikhombisa ukuthi ngiyalahleka endleleni. Okay.
Siphinde la sizokhuluma mangabe siphupha umuntu eshonile. Kuyenzeka ukuthi uphupha umuntu eshonile, kuyenzeka ukuthi uphupha umuntu osondelene naye. Cha, ngiphupha usibani engasekho. Sesihlotshweni sakho kwesinye isikhathi umuntu ongesona isihlobo sakho. Kuyenzeka ukuthi abantu abakwembethi bakuvezele ukuthi cha, usibani nangiya umbone wena njenganomuntu osedlulile emhlabeni noma kuthiwa uyangcwatshwa. Kodwa lowo muntu uthola ukuthi usaphila. Uyabona? Ngokukhuluma ngokuthi uphupha umuntu oshonile kodwa kuwukuthi usaphila emhlabeni. Okay, isikhathi esiningi-ke futhi nalelo phupho akulona iphupho esingathi lihle, iphupho elibi kakhulu, ngoba kwesinye isikhathi uma uphupha ushonile kodwa ubuphila, kusuke kukhomba ukuthi khona ukuganga okusuke kwenziwa ngawe. Ungathola ukuthi kwesinye isikhathi usuke uthwetshulwa, kodwa uthwetshulwa nje usaphila. Angithi yabona, ngoba izinto ezinjenganalezo ngesize sibalekele ukuthi ziyenzeka. Okungenzela ungathola ukuthi kwesinye isikhathi khona bakuphuca amandla akho, basebenzisa amandla akho, abanye bakuthwebula nje, bafuna ukuthwebula umqondo wakho. Angithi yabona, kodwa manje kubantu abadala usuzovela usufana nomuntu obafuna ukuveza njenganomuntu ongasekho emhlabeni, ngoba kusuke kodwa kahle kahle kukhona izinto ezizigalo wena oshawa ngazo. Noma kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi umuntu umbone umphuphe eshonile kanti into eseza. Kwabantu abadala kwesinye isikhathi bazivezela izinto ezingakenzeki, baphinde futhi bazivezela izinto othola ukuthi umuntu usevele already usekuleyo nkinga leyo. So nje ukuphupha umuntu eshonile akukuhle, ngoba kuyenzeka uthole ukuthi kugangwa ngaye. So lo muntu kuyakudinga ukuthi ngempela akakhuleke ngokuqina, athi noma kukhona izinto azosebenzisa ukuvimba leyo nto noma lezo zinto, kodwa ngithi mina ke lo muntu usefunakala azi ukuthi usempini, angasuke emkhulekweni, akhuleke ngempela. Ngoba kwesinye isikhathi kwanawe wena osuke umphuphela, ngithi nawe usuke unelungelo lokuthi engazi ukuthi ungamkhulekisa lo muntu, ngoba uma ngabe ephupha umphupha eshonile kusuke kwenziwa izinto ezofuna ukumcindezela kwesinye isikhathi empilweni. Ingakho wena uzomphupha engasekho. Kwesinye isikhathi-ke uma uphupha umuntu elokhuzeni eshonile esaphila, usuke utshengiswa vele wena abantu abangasekho ukuthi kwesinye isikhathi khona umnzima bempilo asuke ebhekene nabo ngaleso sikhathi. Kangangokuba lobo mnzima asuke ebhekene nabo ngaleso sikhathi usuke esefana nomuntu ongasekho, ngoba kwayena ukuthola ukuthi usuke engasayiboni into ayiphilelayo ngenxa yobunzima abhekene nabo. Manje abantu abadala wena uma bekuvezela bazokuvezela ngendlela yokuthi umbone ngathi ushonile, kanti uvele kwayena ngaphakathi akasasiboni vele isidingo sokuthi uphila nje uphilelani. Angithi yabona, ngenxa yenkinga asuke ebhekene nazo. Kanti kwesinye isikhathi ke futhi angeke size sikubalekele ukuthi ukuthola ukuthi umuntu umphupha eshonile, yazi ukuthi kwesinye isikhathi umuntu umphupha eshonile bese eshona ngempela. Cabanga ukuthi bakhona bazovumelana nami lapho, ngoba ngiyazi ukuthi into evamise ukwenzeka leyo. Yebo, kwesinye isikhathi ke kuthiwe ukufa awuphuphi kubo ukufa, kodwa khona la ukuphuphe khona umuntu eshonile bese eshona ngempela. Yabona? So ezinye zezinto lezo futhi efunakala masiziqaphele. Kodwa nje uma uphuphe lamaphupho, uphupha umuntu eshonile akukuhle kahle. Kuyenzeka ukuthi usuke ethwetshuliwe, kusuke kukhona imithi asuke egwadla ngayo, usuke ethetshulwa, kuthathwa amandla akhe, mhlawumbe kwesinye isikhathi bathubela umqondo wakhe. Lowo muntu usezofana nomuntu ofile. Kwesinye isikhathi usuke kukhona izinkinga asuke ebhekene nazo ngaleso sikhathi, naye engasakuboni ukuphila kwakhe. Kodwa nje ngathanda ukuthi uma kuphuphe lamaphupho omabili, uphupha ulahlekile, uphupha ushonile, noma khona umuntu umphuphele eshonile, ake sithandazeni bakithi, sizama ukuthi silwe leyo yimpi. Athi noma esukuma umuntu kukhona izaba noma izinto ozithintayo ezithize, kodwa uthi uzithinta kodwa ubuzama ukwenqoba nasemoyeni ngokukhuleka, ukuze izokwazi ukuthi leyo nto ingezoba nawo amandla phezu kwakho. Namhlanje ke ngizothanda ukuthi bese ngima lapho. Thokozani.